buko manje. Angifuni ungasho. Uthini wena? Awuve ungechaza umkhaba wendoda yami. Hawu. Indoda enomkhaba is a must. Khona lento entsha abafana bayenzayo ukuthi babe nomkhabanyana omncane manilana bese abe hey man. Ngivele ngibone ukuthi nginendoda la. Ane mukhaba ubalansitse di organ pelo sibete Nanke. ma-12 mukhaba ubalansitse. Uyayifake ngoku. Indoda enomkhaba is a must, guys. Kunento sexy njengomuntu onomkhaba nje. Evele nje kwenza ukuthi ubone lo muntu lo owepack A1. Hey kahle bo, hey. Yabo lesibhekene nawo la i-FBI level problem. Mawubona indoda enomkhaba. Yazi ukuthi indoda yomuntu leyo. Kanjani manje? Hayi indoda enesixpeke esikhathini samanje. Hayi thanda attention. Ididi ke nje lelo. Yabona ke lokho kunimbanjana, lokho kunamafika lokho. Hawu kwasuka lo. Qoma ke lapha uqoma uzoquleke lapha uzodlele wena na umphekele lapha kuze kuphuma umkhaba. Tshene ngani yami. Bafike ke bamthathe. Hawu thanda attention njami. Kahle wena. Sixpack ebalekile manje. Ila sixpack esithenge likho. Ha? Indoda ayibe indoda ngomkhaba wayo inkosi yami. Hayi. Umuntu befuna ukuba nomkhaba. Akayiphuzeleni savana bakithi. Ndoda kumele ibe nomkhaba ofihla ifridge. Ababukeli bethu bathumelile amavideo abo ngo-WhatsApp bephawula ngalolu daba. Hayi noma ungadini kurong ukuba isidudlu indoda. You fucking balloon. Did you know ukuthi umkhaba can badly affect your sex life? Yeah, umkhaba can affect 4-5 yakho chance. Hayibo. If enomkhaba, it's always wise ukuthi ngesikhathi engena awuphakamise umkhaba almost as if uthi sengenile kuwena abangathi uyakhwengcela umkhaba on top. Bafethu akengisizeni mina. Uqeda kanjani umkhaba? Ungaphuzi cold drink at all. At all ingosami ungaphuzi utshwala yeke utshwala. Uqeda kanjani umkhaba? Hayibo. Uphinde